Sangena sagulukudela esigabeni ke sokugcina nci sohlelo ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu umukeli sasenathi. Omunye ke uGuy uthi hayi, wayeyolobola ke ingoduse yakhe. Hayi, kufike ke lapha, makufika kuhlalwe phansi ke kuxoxwe, bese bethi ke omalume, "Awu, cala nisibizela ke bakithi umakoti lo esizomlobola, sesifuna ukumbona." Hayi, kuthiwa waphendula ke lo malume lo ohluphayo, uyamazi lo obeka iniphu lapha ejakethini, kuthiwa wathi, "Hayi mkhonyana, akekho makoti, akalalanga lapha ekhaya, selokhu ehambe Monday." Omunye uthi ke nebajabula kubo bebona umakoti evuka ekuseni, bayitshela ukuthi ha, hayi, umakoti ukhuthele, uyabona ke manje useyosebenza. Hayi, only to find out ukuthi hayi, umakoti usayophema. Hey, ku-rough, ku-rough, ku-rough. Bakholise, sibuyile, seyihora lethu lokugcina. Yeyi, ixesha liyakhawuleza xa kuthiwa when you are having fun. Hayi, ngikubonile ushaya usuya-beatboxa wena manje. Yo, man, you know what I'm saying? This is Ekhaya Jikelele. Bukeli, ngoku singena kuyo ke iyure yokugqibela yenkqubo yanamhlanje. Kodwa ke sisashiyekelwe nje iyure yonke, ngoko ke hlala nathi xa siza kuba sikuphakela amanqaku aquka elithi Mongameli Ramaphosa bechophele intlanganiso yekhabhinethi yakhe ebizwa ngokuba yiLekgotla Sefako Makgotla. Kule ntlanganiso ke kuphononongwa inkqubela phambili esele yenziwe kule minyaka 5 idlulileyo. Kule ke iyure singena kuyo, mbukeli, kuninzi esikuphathele kona. Ukwazi uphoswa mani ubani kuthiwa, "Hey, ndive ekhaya bekufike ubani nabani." Ha, funeka utsho into yobana ndizibonele ngosi ngamehlo wam. Ndim ke uKholosa Kalubizi, le yinkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Ewe kaloku, ekuphumleni bathi ngunonkanyezi, umadlongothi, umazipha, umamshukuma, umazondwa ngezakhe izinto. Ngicamagushe kaloku kwizihlwele ezindingqongileyo, ndisithi makube chosi kubele. Bukeli, masijonge eziphala phambili kule yure singena kuyo. Abaphathi bedyunivesithi yaseMntla-Ntshona bathi baphanda izityholo zabafundi abamkelwa kweli ngokufumbathisa abantu abaphantsi kolawulo lwale yunivesithi. We might go all the way. Yeah? If you ask me, we might go all the way. Inkakha yebhola ley'nyawo Max Maponyane ifunge yagomela ukuthi iBafana Bafana isethubeni lokunqoba umqhudelwano i-Africa Cup of Nations. Lokhu ikusho nje iBafana phela izogadulisana ne-Cape Verde kuma-quarter finals alo mqhudelwano kusasa. Abakuthi inyoka ikhwela emthini ingenazandla. Abaphathi bedyunivesithi yaseMntla-Ntshona bathi baphanda izityholo zabafundi abamkelwa kweli ziko ngokuhlawula amawaka eerandi kubantu abaphantsi kolawulo lwale yunivesithi. Le yunivesithi yazise amapolisa ezi zityholo ukuze aziphande. Kuyaqhuba ke ubhalisa kule dyunivesithi njengoko sekwamkelwe abafundi abangaphezu kwe-11,700 kwizicelo ebezingaphezu kwe-181,000. Abafundi bayaqhubeka bethontelana ukuya kwiziko ngethemba lokufumana indawo, kodwa uninzi alwazi ukuba kukho indlela yokwamkelwa. Kutyholwa ngokuba kukutsala nje umnxeba kunye nesixamali esifikelela kumawaka ukuze wamkelwe. Omnye umzali ogama lakhe lingachazwanga ngenxa yokhuseleko lwakhe uchaza ngokwenzeka kweli ziko. Uthi isicelo sendawo siyathengiswa kweli ziko nge-5 samawaka eerandi, nokuba utsala nzima usuka phi, ukuba nje awunayo loo mali awufumani ndawo. Abaphathi bale yunivesithi balumkise abo baza kuba ngabafundi kule yunivesithi ukuba bangazibandakanyi namalungiselelo anjalo. We are in the process of investigating those, and we seriously would like to make an appeal to members of the public, to parents, not to be caught out by these people. The only way that you can get admission to the Northwest University is by having a final admission letter, and then the payments are being done directly into the university's account. From the 11,700 plus students that we can accommodate for first years, close to 10,000 of them have already registered. Inkqubo yezemfundo yeyunivesithi kulindeleke ukuba iqale ngomhla we-12 kule nyanga. Owabe ngumphathi siteshi samaphoyisa eSilverton uyayiphika iy'nsolo ezenziwe umsolwa wokuqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa zokuthi washaywa. UColonel Karel Swanepoel uthi abukho ubufakazi obubhalwe phansi obukhomba ukuthi uSibiya washaywa ngesikhathi evalelwa esitokisini phakathi komhla ziyi-3 kumhla ziyi-10 kuNtulikazi. Namhlanje kulindele ukuthi-ke umbuso wethule ufakazi wawo wokugcina kuleli cala. Kuzobizwa kudokotela wamazinyo okuthiwa wahlola umsolwa wesibili uBungani Ntanzi ngesikhathi enza iy'tatimende ey'fungelwe zokuvuma icala. Now, you've just placed an entry and record as per Exhibit NN1 on Friday, the 3rd of July 2020, that this prisoner who was booked in by Sergeant Mohani was received with no injuries. That's correct. And also when he was booked out on the 10th of July 2020. That's correct. Iinkokheli zembumba yamaqela aphikisayo zithi ayamkeleke yokuba babeyi-43 million abemi beli abaselungelweni lokuvota kodwa bayi-27 million abakumqulu wabavoti. Amaqela ali-11 kule nzakathi abambe umsitho wokukhuthazwa kubhaliselwe uvoto kwiholo lesixeko saseRhawutini apho ebongoze abantu abatsha baphume ngendlu bayokubhalisela uvoto ngale mpelaveki umhla wesithathu nowesine. 11 lamaqela aphikisayo amelweyo kule ndibaniselwano akwiphulo lokuthundeza ngakumbi abantu abatsha benjenjeya kuya kubhalisela uvoto kule nyoba yokugqibela yokubhaliswa ngempelaveki. Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen iwubalekile umbuzo othi xa kuye kwenzeka la maqela adedise i-ANC kulawulo kolunyulo luzayo, ngubani okubekwa phambili yile mbumba njengomongameli welizwe? What we need to do is to get as many voters as possible to vote for the parties in the multi party charter, to vote for the parties that they see best represent them, and then be able to give them the power to be able to have the conversation about who can be president. Amaqela abongoze abantu abatsha ibe ngabo abavelisa urhulumente omtsha ukuze ilizwe libheke phambili, kodwa akhalazela kungaphumi kwabantu ngoninzi bayokuvota. In 2024, the majority of people of South Africa must go in their numbers to the voting station to vote out the government that has failed and destroyed our country. Are we going to allow that 27% of eligible voters determines what happens with the future of South Africa? We are also people, vote, register, and let's make a change. As the ACDP, we are going at all stops to make sure that we encourage our people in every VD station to go and to register so they're able to vote. What we want is to energize those who have actually stayed out of voting to come back into the vote and vote. We can get together as a country and we can show all the other people what is important, and that is that we vote and that we bring that change. We are a new party. We need support from the people of South Africa. We also joined the multi-party, so we need support. Abemi boMzantsi Afrika bangabhalisa kubuxhakaxhaka bobuchwepheshe, kungenjalo bathi qhiwu izazisi zabo babheke kwizikhululo zobhaliso ngoMgqibelo nangeCawe phakathi kwe-8:30 kusasa neyesi-5 emva kwemini. Umengameli uCyril Ramaphosa uzokwethula inkulumo ayibhekise esizweni isona ngesonto elizayo. Umengameli Ramaphosa ubengamele umhlangano wekhabhinethi yakhe obizwa ngeLekgotla emzini wombuso wevakashi iSefako Makgatho. Kulo mhlangano kusuke kubukezwa inqubekela phambili eseyenziwe kule minyaka emihlanu edlule. Abemi boMzantsi Afrika balindele ukuba umongameli Cyril Ramaphosa abhengeze usuku lonyulo. Oku kuza kuphawula ukuphela kolawulo lwesithandathu lorhulumente wentando yesininzi. Kwezi ntsuku zimbalwa zizayo, umongameli kunye nesigqeba sakhe baza kuqwalasela impumelelo yabo kwanemingeni ebijongene nolu lawulo. The issue of the appraisal of in terms of our performance and the commitments made, the president will deliver that in SONA. He'll address the nation and clarify the progress that we've made, not only on the commitments of last year, but on the commitments of the sixth administration, as I've indicated. Nangona ingxowamali yehlabathi IMF ibonakalise ukungabi nathemba kuqoqosho lweli, urhulumente usenethemba lokuphucula uqoqosho. The picture, if you recall, we had Census 2022 results, and they came out and says, yes, South Africa of 2024 is different from a South Africa of 1994, and completely different from a South Africa of of 1990 and South Africa of 1989. And that picture where we've got electricity, though we've got load shedding, but the bottom line is that people are still able to switch on electricity in your household. Le ntlanganiso izinyaswe ngawo omathathu amanqanaba orhulumento naquka abaphathiswa namasekela abo, iinkulu baphathiswa zamaphondo, abalawuli jikelele bamasebe neenkokheli zombutho masipala iSALGA. Iziphumo zale ntlanganiso ziza kukhupha umhlahlandlela walo nyaka kwaye ziza kukhutshwa ngumongameli Cyril Ramaphosa kwintetho yesizwe ngoLwesine kule veki izayo. Abantu abaninzi kholeleka ukuba bonzakele, abanye basweleka kwikomkhulu laseKenya eNairobi emva kokuba uqhushumbe umzimveliso werhasi kumazantsi mpuma wesixeko. Amangqina axelela amajelo eendaba ukuba azive engcangcazela kwangoko emva koqhushumbo olwenzeke kwingingqi yaseMbakasi phezolo. Kuthiwa lo mlilo unwenelwe kwiindawo ezininzi zokuhlala. Abacimi-mlilo kunye neenkonzo zikaxakeka baye bafika kwindawo yexhwayelo. Siphinde samukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi sahlanganyele kanye nathi namhlanje. Zimfrayo lesihlanu, wonke umuntu unenyuku, sizophuma siyikhiphe, basho njalo ke ngoba naku sebeholile. Mbukeli, nje wazi ukuthi ke makulesihlanu ekhaya jikelele have ke sikunika umculo omnandi. Njalo mbukeli, jonga, yabona xa kuziwe emculweni asiphazami. Nozawuthi hayi ekhaya yenza uyaxoka mntasekhaya. Mamtshala, ndiyazi itafile le uba siyenzele phi plan because kuzowonakala. Siphethe yena kaloku uBhasi, siphethele ingoma ke ozawuqala ngayo ethi Sizani. Also known as Real Basi. And this song is titled Sizani by me, Buhle, and Team NSA. Sa, iti, sa, iti, sa, iti. Baka odera, eh. Baka odera, eh. Baka odera, eh. Sibambe ngasibini mbukeli ngokuba usahleli nathi apha ekhaya jikelele. Umnombo wesizwe samaNguni uneelwimi ezine eziquka isiXhosa, isiZulu, isiSwati kunye nesiNdebele. Qaphela ke mbukeli ukuba kukho unxibelelwano kwezi zizwe ngokwahluka kwazo, ukanti ke umnombo ukwanembali etyebileyo nanjengoko iingcambu zawo zinento yokwenza nembali kaNtu ngokuthe gabalala. Ingaba luthini unxibelelwano lwesiduko sakho kwezi zizwe zine? Yaye ukuzalana ingaba kuhamba umgama ongakanani? Kuze sazi ngcono ke ngomnombo nangemvelaphi yakwaXhosa, sinxibelelana ngomnxeba nengcali yemiba yakwaNtu. Masikubulise sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ndiyabulisa nkosikazi, enkosi. Ungakhe nje usiqale usicacisele ukuba ezi lwimi zine zidityaniswa ngabuni xa kuthelekiswa nezinye iilwimi esinazo ezingekho kwisizwe samaNguni? Yinzalwano phakathi kwabanyana bakwaMnguni bane njengokuba ke Ingathi uye waqhawuka, uyasiva kwelakho icala? Ingathi nje ikhona ingxaki esinayo yokumva kakuhle. Mhlekazi, uyavakala? Uyavakala kwela. Andazi noba ingathi ungamela endaweni esiza kuva kuyo kakuhle. Asikuva kwelethu icala. Okay ke mbukeli ke sisazama ke into yokubana siqhagamshelane naye ukuze sive kaloku ngokubaluleka kwale nto sithetha ngayo namhlanje. Masithi qhwike sibhatala amatyala silungise izinto, siyathembisa mbukeli into yokubana xa sibuya konke kuzobe kuhamba kakuhle usabukele ekhaya jikelele. Enkosi kakhulu mbukeli wethu ekhaya jikelele othembekileyo. Sitshilo kaloku mbukeli into yoba sithi qu, kodwa ke xa sibuya naye umhlekazi uSinethemba Zilindile ozosinabisela kaloku mbukeli ngokubaluleka komnombo wesizwe samaNguni nokunxibelelana ke nezinye izizwe. Mhlekazi, ndiyathemba into yokubana usiva kakuhle. Ndiva kakuhle kakhulu, nkosazana. Enkosi kakhulu. Ungakhe nje uqala usicacisele ukuba ezi lwimi zine zidityaniswa ngabuni xa zithelekiswa nezinye iilwimi esinazo ezingekho kwisizwe samaNguni? Nkosazana, zidityaniswa yinzalwano kuba aba ngoonyana bakaMnguni ngokunokwabo, njengokuba ke ubusondihlakulele uXhosa lo noluzumane owaziwa ngokuba nguZulu, uSwati noNdebele. Kwa ukubetha kwezandi nendlela yokwenza amasiko iyadiza into yokuba ngaba ngabantu aba ebebephuma mntwini omnye, njengoko nawe usiva into yokuba xa ungumXhosa akulula kakhulu into yokuba ngaba umve umNdebele, umSwati okanye umZulu xa ethetha. Unyanise kakhulu kuba xa uthi uyajonga ezilwimi nakubeni ke zahlukile kodwa kukhona apho ziphinde zithungalene khona. Esiyeva ukuba kwaXhosa kukho imvelaphi ethande ukuba mfilipha kwabaninzi. Kubalulwa apha izindlu zooTogu, ooGcaleka noTshiwo. Ingaba iqala phi imvelaphi yakwaXhosa? Phofu ke zibe zisithini izindlu zakwaXhosa ngokwahluka kwazo? AmaXhosa luhlanga elisekwe pha eMzimkhulu, ndicinga uba ke ngokwengqikelelo yeminyaka singathi phaya ekuqalekeni ko-1400 eMzimkhulu kwindawo ekuthiwa kukuNtsibakazi. Waze ke lo mnombo wezo nkosi ke wajikeleza umhlaba lona ude ke uyokubanjwa ziindawo ezikoomagqeberha ekuthiwa ngooqhaqiwa. Kwekhu ukuba ke singasondela kumcimbi wezindlu zamaXhosa kungasa sithetha kuba phakathi kwezindlu zawo kukho nabantwana bembambo, into ethetha ukuthi kubekho nabantu abasondezwayo ebebengazalwa apha ngegazi baze benziwa abantwana balapha. Kungakuninzi kakhulu kuba singabala siyokusondela kratya ngapha kwamashumi amahlanu. Xa sijonge izindlu zamaXhosa. Bambi ke banokuzibuza ukuba kanti uXhosa lo uxhoseke njani, ngoba uyawufumanisa ukuba sonke sithetha ululwimi, kodwa ke olwabanye luntsokothile, phofu ke lube olwamaBhaca nolwamaMpondo lohlukile. Mpembelelo ni ebangele ukuba imvelaphi yezindlu zakwaXhosa zibe nje? Masiqaphele le nto okokuba apha kwaXhosa kunezizwe ezine, okanye ndingathi ezintlanu. SinamaMpondo, akhokhelwe kwaNyawuzi, sibe namaMpondomise akhokhelwe kwaMajola, sibe nabaThembu ngokukhokhelwa ngamaDlomo, sizokuba namaNgqika ngokukhokhelwa zezinye zizindlu zasemaTshaweni, sizokuba namaNdlambe emnyameni ngokukhokhelwa nguNkosi uNdlambe ngokwakhe, sizokuba namaGcaleka apho ke ingotya yamaXhosa ikho khona. Akhona ke namabandla aye angenelela kwezi zizwe, njengoba sokutshilo ukuba singajonga amaBhaca, ukuba singajonga amaBomvana, ukuba singajonga namaXesibe. Xa uqaphela uyabona into yokuba ngaba ezi zizwe azizalwa apha zonke ngokwegazi, njengokuba neLembe kwaZulu lalenzile, kodwa zaqokelelwa zafukanyelwa phantsi kwesandla esinye, kwisandla samaXhosa. Into ethetha ukuthi ke bangamaXhosa ngaloo ndlela, njengoba neLembe lalenzile kwaZulu, ladibanisa izizwe ezikulaa mhlaba, zathathwa zafakwa phantsi kwabo, babe ke ngoku bonke namhlanje bangamaZulu. Kukhona ke umsebenzi owaziwa njengembeleko apho ke kwaXhosa. Ingaba mhlambe udlala eyiphi indima ukunxibelelanisa lowo uthile kumnombo wakhe? Kwaye ndiyafuna ukuqonda uba mhlambe ungathi ezi zizwe ngokwahlukana kwazo ziphantsi kukaNguni zahluke njani, okanye njengokubucacisile, okanye njengokuba zahlukile singalwa njani nezinto ezifana nobuhlanga? Uba uyaqaphela phambi kokuba kufike ke abantu basemlungwini, akuzange khe kubekho nto ekuthiwa kuba amaSwati aye ngapha, amaZulu engapha, amaNdebele aye ngapha, kwakugquba imfazwe phakathi kwezintlanga. Alikho ibali elitshoyo. Nokuba ke njengabantu ebebemelele bekukhe kube khona ke imitshotshi ephumayo phakathi kwabo, uyaphinda uphawule into yokuba ngaba iinkosi zaloo maxesha zazikhawuleza zizekelane iintombi ngokuzama ke ukuvala iingceba okanye iintanda ezinokuthi zenze into yokuba ngaba iintlanga zahlukane. Ndizama ukuthi ke oko kwakuhleleke kanjalo, kungazange kwabakho zingxabano, kodwa uyawuphawula into yokuba ngaba kwakufika abantu basemlungwini zibe khona izinto ezinjalo ebeziphenjelelwa ngokuba thina njengosapho likaMnguni masibe sinokuxabana, kodwa sibe sizalwa kunye. Dalinzolo, masibambe ngazibini ngexesha lakho ngokuba usicacisele, usihlalutyele umba obaluleke kangaka singama-Afrika. Ube nosuku olumyoli. Kubulela mekwepetrana, ndibulela nakwiziphathamandla. Enkosi kakhulu. Lo mbukeli bingcali ke kwimiba yesintu uSinethemba Dalinzolo Zilindile, nobesikhanyisela ke ngemvelaphi yakwaXhosa nonxulumano kunye nokwahluka kwayo kwezinye ke izizwe eziphantsi kwezwekazi samaNguni. Masithi qhwike mbukeli, sibhatala amatyala, kodwa ke ungake ugungqe kuba xa sibuya khona into esikuphathele yona. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu sahlanganyele kanye nathi. UBasetsana Maluleka owaziwa ngelikaBhasi ungumculi owakhulela eWindmill Park eBoksburg. Wethula ke ingoma yakhe yokuqala yamapiano ethi Qaphela ngokubambisana no-DJ Sjijo. Ngonyaka ke u-2019 wazakhela igama embonini yomculo, ikakhulukazi phela ngohlobo lomculo lwamapiano. Ngemva kokwethulwa ngempumelelo kwengoma yakhe yokuqala, uBhasi ke waqala ukucula ey'ngomeni ey'qoshwe ihlabane ey'fana noKwesta, o-Lady Du, Mobi Dixon kanye noPrince KB. Namhlanje ke uBhasi usivakashele lapha e-studio ukuze azosixoxela ngohambo lwakhe njengomculi osemusha. Hayi, usesijuxuzusile ke njengoba kulesihlanu namhlanje, umbukeli nje ngiyakutshela sikhathele siyajuluka. Bhasi, asikubingelela ekhaya jikelele. Thank you so much for joining us this morning. Thank you for having. Awusemhle sana. Ndithanda ii-braids. Manje maniluka amasekele amade kangaka. Hey, kusho ukuthi hey, niyakhokha man. It's the brand, it's the brand. Bhasi, ngiyazi ukuthi ena uthando lomculo waqala ukuba nalo sasemncane kakhulu. Yini le owuyithanda ngomculo niyagqugquzela ukuthi mhlawumbe uze this day wenze umculo kube indlela yokuyiphilisa? Like, bengifisa nje ukuthi ngenze imali ngento engithanda ukuyenza, which is umculo. So njengoba ngenza imali ngawo, ngikwazi ukuprovidela umndeni wami, it makes me happy and into engiyenza ukuthi ngiqhubeke ngayo. Ngiyazi ukuthi kuyi-challenge kakhulu, especially kumapiano. Yey, amapiano kuphuma i-single today, 3 days later enye aphume lokhu ethi and abanye into esengiyinothisile ukuthi ngathi umculo uba ne-life span kumapiano, kuba isikhathi sakhe, kuba isikhathi sakhe, isikhathi sakhe, bese kuyadlula kuba womunye. Wena wenze njani ukuthi uhlale u-relevant? I think ukuyenza ama-features amaningi nama-artist ahlukile. So njengoba iSizani bengenze noBuhle, Izenzo ngiyenze no-Amos, Ithanda Umuntu ngiyenze no-Soa Matrix, so I make sure ukuthi ngisebenza nama-producer ahlukile ngaso sonke isikhathi. So njengoba nje-ke umculo osasemusha osanda kufika emculweni, iziphi iy'ngqinamba abhekana nazo nje, like ama-challenges? Ama-challenges, especially uma umuntu wesifazane, ukuthi nje basazokushela. Ah, Nkosi yami, girl. Just stand your ground and don't do it. Go there to work. Work, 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 work. Makune studio hamba, makune session hamba. Anytime go and work and finish. Uyimisele nje, Uzimisele. wenza umsebenzi wakho ngokuyimisela. Ngiyazi ukuthi usebenzile nabo Kwesta, o DJ, o Lady Du, Mobi Dixon, njalo njalo. How was that experience for you? Nerve wracking. It's no, namanje nervous. As much as in studio, I'm like. Okay, so unervous mangabe ngoba siba sixoxa, kodwa uma ucula, cause ngikubonile, girl. Hayi, uma ngicula Hayi, uma ucula, you're in your nginandaba. element. I'm like, "Oh, girl can feel this." I can see ukuthi uyayifeel le thinking. Manje obani, njengoba ucollaborate no usu collaborate with these big names already, obani mhlawumbe abanye usafisa ukuthi sisebenzisane kanye nabo? Ngingafisa ukusebenza no Mass Music, Kabza the Small and Maphorisa. Oh, hayi ke, if you are listening, if you are listening, if you are listening, uBhasi ucela ukusebenza nani bakithi. So Bhasi, ngiyazi ukuthi ena usazokhipha isingle, igama layo lithi Ngithande. Awusixoxele nje ngayo. Ingithande is already out. Oh, iphumile. Yay. Before Izenzo. Manje isingle yami Izenzo by me and Amos. Featuring Team and SA. Yes, that's So, the single now. What's the inspiration behind Izenzo? Like, for example, uma ngabe ubhala ingoma, usuke usemathandweni, kusuke kanjani? Yeah, obvious and stuff. Yes, we do sometimes, but me and Amos were just in studio and decided it's okay, we need a different song, a different vibe, akusistrata, something soulful where a little kid can listen to it, an older person can listen to it. And that's when we thought about, okay, umuntu okuthandayo umbona ngezenzo. That's when we called it So actions Izenzo. speak louder than words. Than words. Lawo ma-actions wegeli siyawadinga ngoFebruary 14. Sicela ukuthi abantu besilisa basikhombise ngezenzo. So ngiyazi ukuthi usazosiperformela ingoma emnandi la ekhaya jikelele. Ngaphambi kokuthi nje ngikudedele uqale ukucula ingoma yakho, mhlawumbe ungathini umlayezo ongawunikeza a young 17-year-old oka matric othi mangiqeda la, yazini uBhasi, I want to be like uBhasi, ngifuna nami ukuyocula, because ngiyabona hayi amapiano impela, ama 2000 hayi acrazy ngamapiano. Asifakile, yazi. Basically to be very consistent with social media, especially TikTok. Take your videos, be in people's faces, like just be there in their faces. Eventually bazokujwayela ukuthi okay, lo muntu lo simazi ku TikTok, okay, so keep ingoma. Oh, ingoma lo muntu lo ku TikTok. Oh, okay. That's how you build a brand, build your fan base and build a community. Yes, hayi ke ku TikTok sokubheka ke ngoba uyasho na ukuthi be visible, be in people's Ngiyacela, faces. please. Hayi, sizokubheka ke kulapha ku TikTok. Sibonga kakhulu ke Bhasi ngokuthi ke Bonga ube mina. nathi la ekhaya jikelele. Sethembe. Sikufisele nje konke okuhle. Ngiyabonga. Yes, where is my calls? Ah, washa ka. Mbukeli ke sesigoqise lapha besikuphathele zona namhlanje kulesihlanu, sizokubona kahle ngomsombuluko ekuseni. Yes, ngomsombuluko ekuseni. Andazi phofu iweekend ingathi izawuba mnandi, kodwa mbukeli siyakuthembisa into yobana ngoMvulo, ewe, ngoMvulo izawudibana igalakane apha ekhaya jikelele. Sibambe ngazibini ngenkxaso yenu, sinithanda ngothando likalava basiqonga lelakho. Nangokuzikhandla kuze kuyokhaya, ngifuna ukuzimela, ngibe nento zami, khaya ngifudumele transimazinde. I-Porsche Panamera dlala entabeni, umhlaba ongapheli, ngizalela abantwana da. Mana kancane da, ngisafuna sile, asekhona amandla, siyobona amazwe phesheya kolwandle. Landela seDubai, kwelikameli, sihlale emahhotela. Umuntu othandayo umbona ngezenzo, umuntu othandayo umbona ngezenzo. Nakuphilizele emaphupheni yami, ucelebrate impumelelo yami. Umuntu othandayo umbona ngezenzo, umuntu othandayo umbona ngezenzo. Nakuphilizele emaphupheni yami, ucelebrate impumelelo yami. Shout out to Amos, shout out to Team NSA, shout out to you guys. We have reached multi-platinum and 12 million views on YouTube. Thank you very much. Thank you very much. #Izenzo. It's it. Nginikela yonke impilo yami kulo leli phupho lize lofezeka. Sandazimisele usebenze ngamandla nangokuzikhandla kuze kuyokhaya. Ngifuna ukuzimela, ngibe nento zami, khaya elifudumele, transemanzinde. I-Porsche Panamera dlala entabeni, umhlaba ongapheli, kusalela abantwana da. Mana Thi ngisafuna sifile, asekhona amandla, siyabona amazwe phesheya kolwandle. Landle laseDubai, kwelikamela, silale emahhotela. Umuntu othandayo umbona ngezenzo, umuntu othandayo umbona ngezenzo.